Zulu newspaper bo ezindaba eshisayo ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Kubonakala sengathi zihambela kahle izinto endodakazi kaSfiso Ncwane uSinqobile Mzelemu. uSinqobile usanda kuvela obala ezinsukwini ecela usizo emphakathini ngengoma athi uyenzele ubaba wakhe uSfiso Ncwane. uSinqobile wenzele uSfiso Ncwane ingoma ethi hamba kahle. Uthi kade kwakuyisifiso sakhe ukwenzela ubaba wakhe noma yini. Uthi isifiso sakhe esikhulu bekuwukuthi le ngoma iphume ngosuku lokuzalwa lukaSfiso Ncwane ngomhla ka-21 April. Ukhale ngokuthi akasenayo imali njengoba izindleko eziningi zidliwe ukuyiqopha le ngoma. Ezintweni akhale ngazo ukhale ngokuthi ushoda ngemali yokwenza icover, i-photoshoot, i-makeup kanye nemali yokuyimaketha le ngoma. Ngemuva kokusabalala kwalezi ndaba, baningi abantu abaphumela obala ngokufuna ukusiza uNqobile. uOwen Ndlovu ongusomabhizinisi uthe uNqobile usemthengelile izimpahla zokugqoka, ukhokhele imoto ezomisa kwi-photoshoot kanjalo nomuntu ozomenzela icover yayo le ngoma. Uthe inkampani yakhe i-One Rights Management ithe izokwenza isiqiniseko sokuthi ilandelela ukudlalwa kwengoma kaNqobile emsakazweni impilo yakhe yonke. Uthana le nkampani izokwenza isiqiniseko sokuthi ingoma yakhe idlalwa ngendlela emsakazweni bese kuthi yonke imali ekufanele ayikhokhelwe ingene kwi-bank account yakhe. Uthena le ngoma bazoyifaka ohlwini lwezingoma ezingaphansi kwenkampani yakhe ukuze ama-website akhiphe umculo ngomgunyathi njengofakaza engeyakwazi ukuthi ayithole. uDJ Hlo uthe uyabaza umnzima bokuba umculi osafufusa. Uthe uzosiza uNqobile nge-makeup kanjalo nezinwele. Lo DJ uthe unesaluni yakhe eseThekwini ezomenza uNqobile lezi zinto. Uveze ukuthi ngosuku lwe-photoshoot uzozikhokhela zonke izindleko. uSinqobile uthe uyalijabulela kakhulu lolu sizo alitholayo. Uthe uyafisa ukuthi ubaba wakhe ube khona ukuze ezobona yonke lento eyenzakalayo empilweni yakhe. Wembukeli, singathanda ukuzwa kwakho ukuphawula ngalolu daba. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizoloku nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.